Orlando Pirates 1, Kaizer Chiefs 1. Buti, ubone kanjani umdlalo vandag? Hey buti mina ayisekho into engayiphawula ngebhola. Size lana thina sithi le game sesiwinile siyithathile 3 point. Kuphi lapho gede kwalile. Yeah. Labantu laba basibabiza amatolika basibonisile namhlanje ukuthi bebakakalitholi thuba. Yeah. Badlalile kishi inhliziyo zastopa lapha zadumana. Size lana sithi sesiqedile thina ngale cheese efile. Kuphi lapho gede lamatolika sibonisenye namhlanje. Angitshela uPeterson man of the match today. Ubone kanjani la idi? But man of the match angeke ngimnike ugoalkeeper ngoba ukorelwe. Umuntu ekumele athole man of the match uNdlovu. Lo mubi lo hayi ukuthi ngiyamzonda. Man of the match kumele itholwe uNdlovu lo jersey number 8 yamakhosi. Yeah. Next step for Orlando Pirates. Iligi mawubheka manje ke next game kuzoba njani? Webuti. Thina kumele sijoyele lento. Imangaba umhluleki. Asekeni ukufanisa iPirates neArsenal. Yes. iArsenal izoli winile bakhombisa ukuthi iyayifuna le league. Iphezulu na 73. Leyethi iPirates yabahluleki bayakwazi lokho. Imangaba sebafuna ukuthatha ileague bayasiphoqa singabalandeli. Siphethe yonke injabulo sithi league siyithathile. Saloku kwaba yimi ngazalwa ngaba umlandeli webhola. Ngiyaqala nqa ukubona idaba ekugcwele abalandeli bePirates kuphela. Le game ungaze ufunga ukuthi besidlala neMagesi kanti sasidlala nabo omkhaya. Abalandeli babo bebangafiki ngisho no 10,000 bangagugula amanga lawo. 10,000 abalandeli babo omkhaya bebangekho namhlanje. Kodwa bakwazile ukusibamba ngedraw. Kuyabonisa ukuthi namhlanje la besidlala neSiwelele besingadlali leChiefs. Ngendlela isiwelele lesakuyona iChiefs. Kodwa basibambile basibonisa ukuthi hayi cha enough is enough. Nisishayile 5 times in the row. Kube sibashayika i6 bekuzoba umlando engeke baze bawukhipha. Sihlulekile futhi. Aseka ukublema ukuthi umbuthuma ubani. iPirates ihlulekile. Noma ngabe iyahamba ileague isihlule thina asukwazi ukuthi singadraw amathathu siloko sifuna ileague. Isihlulile futhi. Ayikho into esingayikhuluma ngeleague. Siyabahluleki. iPirates iyabahluleki ngoba when come to league, when come to challenge, nangabe league sesifuna ukuyithatha iyasihlula futhi iyasihlula eqinisi yafuneka. Buti wami ngiyabonga futhi. Futhi na Buti before ngihamba na saloku kwaba yimi ngazalwa ngaba umlandeli webhola. Ngiyaqala nqa ukubona abantu bajabulela idraw. Ikusiza ngani idraw futhi? Uloku ugadele lapha ku number 3. Ungaze ufunga ukuthi number 3 FC kodwa nabo bazojabulela idraw. Kuba siza ngani ukujabulela idraw? Kuphi labaya khona ngoba basidrawsile. Idraw ilivimba ukuthi niyawina. Asinendaba kodwa akukho la niyakhona. Thank you ngiyabonga futhi.